Hayi cha sengiyezwa benginijaja ngokuthi nina nivakashisa izingane ezina 2 years ngamaholidi zodwa. Nginga understand ukuthi nithembeni kodwa ke impendulo ngiyitholile ukuthi eziphi zezinyo zezizathu ezenza ukuthi abantu benze kanje. Ngilandele ngiza nendaba. Hello, sanibona nidumelang igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalola lwezibhekane zonihambela lekude phezulu. Do join. It's a story time. Yeah. It's a story time. It's a story time. Lalelani. Kamakhelwane wami isonto namhlanje njoba ngishutha nje ngicela ukuthi unganawo ukucwebezela kwami. I just did my skin routine this morning. So nje ngizoba ushining ngibe ushining star la phambi kwakho kodwa kubalekile ukuthi wena nje vula lo ngoba sizokhuluma sizokwakha sokwakhisana sizokhulisana sizoqaphelisana sizoqashisana. So wena lalela indaba if iyakuthinta thatha iseluleko uthathe isexwayiso. Uma uthi ayikuthinti just comment nje press like and then ungakhohlwa ukuphela siya subscribe siya comment siya like siya share ungiphe phela nama super thanks mawukuthi now kanti ama-channel memberships ngiyacela ukuthi join ama-channel membership because there are exclusive benefits. Abantu abama-channel members they only get exclusive stories and sometimes they even get to be first in the line to get my stories as they are coming super hot and quick to you. So lalela ngicela ukuthi in case uzwa umsindo in the background umakhelwane wami decide ukuvula isonto so angazi ukuthi uzokuaffecta ngani and I'm just trying out because I really cannot wait until 4-5 baqeda ukusonta mina kuyima ngisebenza. So benginijaja yazi guys ukuthi nina nivakashisa izingane ezina 2 nginibuza ukuthi ingane na 2 years kambe iyavakasha yini yodwa kuthiwe ivakashile amaholidi ngoba phela lo muntu udinga umama udinga ukunakekelwa. Hayi wangiphendula ke ovakashisa ingane na 2 wathi sawubona malwandle igama lami ngicela ukuthi ngingaveli nangonwele ngani ngoba angifuni ukuthi lento bisiqhamukisa ihlukumeza ingane yami ekugcineni kosuku. Kodwa ke mina nasi isizathu esenza ukuthi ngivakashise ingane yami. Ngowesilisa osemncane 28 iminyaka ngahlangana noma wengane yami endaweni yobumnandi. Uke wabona amalwandle uhlangane nomuntu ombonayo ukuthi lo muntu lo muhlusiswa abantu kodwa uyagowa and uyambona ukuthi kwalendawo akuyona engazi ukuthi uze nje ngoba ezokhipha stress. I was concerned because I could see ukuthi engazi ukuthi akabukeki umuntu ojwayele ukuhamba indawo zobumnandi. I was concerned and ngasondela eduze kwakhe. Uma ngisondela eduze kwakhe vele uyihlelele yedwa etafuleni and uhleli yedwa nje akaphuze na next uyambona ukuthi she is deep in thoughts. Ngase ngisondeleke kuye saqala saxoxa hayi uma sixoxa nosisi ngiziphuzele ngikuphuzayo ngaleso sikhathi the night is still young. Ngase ngicela kuye ukuthi ngicela siphumele eminyango kancane hayi saphumele eminyango. Hayi masixoxa nosisi indaba yashuba wavele wangikhalela mase sike emotweni sixoxa sihleze emotweni wangikhalela wangibikela inkinga zakhe nokuthi ulana nje ngoba uthi uzokhipha stress mhlambe angaze athole umuntu ongamphuzisa mhlambe yabona nje kodwa ubone ukuthi hayi akukho kuhle. Okay uthi ayeke iyaqala kanjalo ke into yethu ngase ngithi kuyena asibuyele ngaphakathi sibamba ukudliwayo bese sibamba nokuphuza ngoba ngangizwe ukuthi nangendlela ayikhuluma ngayo ayikhulumisa komuntu osekunesikhashana ekugcinile okuya ngasethunjini. Uthi ayeke sangena ngaphakathi sa order platter sahlala phansi sadla ayeke ngambizela ka side amabili amathathu waqala waqaqeka wakhululeka wajive umuntu wa right umuntu wabukeke happy umuntu kuthe mase kushaya isikhathi sokuthi kufanele kuhlukwa ngegodukwe waphinde wangikhalela futhi wathi akanayo indawo yokulala. Awunayo indawo yokulala. Anginayo indawo yokulala. Uyafika la ekhona njengamanje kwathini uxoshiwe ekhaya kubo wayibika nje yayiningi into ayikhuluma ngalolanga and futhi ngoba ngangivele nami ngikuplagi okuningi ngangikuzwa okuningi ngangakuzwa ngase ngiyitshela ukuthi hayi let me just take a chance mhlawumbe akasona isigebengu ngoba phela sijwayele ukuthi mesihamba indawo zobumnandi siqaphele ngoba abaningi besifazane basuke bezosiqola vele. Uyaqhubeka ke ubhuti uthi malwandle okwenzeka emva kwaloko ngicela ukuthi kuvele kube umlando engogcina isifubeni sami kodwa kubalekile engingakusho nje kuwena ukuthi lo muntu wesifazane saphathana kahle sahlala ndawonye ngamhlalisa endlini yami
kwaze kwaphela izinyangana nje impela ezimbalwa ehlele endlini yami. Kuthe emva kwaloko ngase ngimbuza ukuthi uhlose ukwenzani ngempilo yakhe. Hayi wavele umuntu ongakhombisi ukuba nentshisekelo ukuthi ufuna ukufunda noma ufuna ukusebenza noma ufuna ukwenzani, kodwa nami ngiyubona umthwalo ukuthi hayibo phela angeke ngifuye nje umuntu ngimondle day in day out. Yena ukhuthele, uyapheka, uyawasha, wenza konke, angikhali ngalutho, kodwa hey mina ngiyindoda phela futhi ngijwayele ukuyihlalela ngedwa. Indaba ukuthi nje ngizongabi na privacy in my own space yayingehlula, ngifuna ukuqamba amanga. Okukhulu kokwavele kwenzeka sesisakhuluma leyo engakacacisi ukuthi ufuna ukwenzani, ngoba ngangizimisela ukumsiza ukuze akwazi uzimela aphume endlini yami. Sesisakhuluma lokho jiki boom, umuntu seka pregnant. Hayibo kanjani manje? Ufike ngokuxaka kokungaka wena sovele wathwahla isisu sahlala, ubungazinakekeli njengamanye amantombazana, ufaka into ezifaka ujova into ezijovayo. Ngaphela vele sonke siyazi ukuthi condom isebenza inyanga yokuqala kweyesibili, wese sengihleli naye endlini kusho usevele womfazi wamahala. Uthi hey ngicabanga kaningi lento ukuthi I'm only 28, sengimithisile, I'm not ready ukuba ubabakazi bani, kodwa ingqondo yami yabe yathi ingane yami yokuqala le angenze iqiniso la. Uthi hayi saqhubeka sahlala sahamba isikhathi, wathi safika isikhathi ukuthi atete wateta. Uthi uthema kaqeda ukuteta sisizandile, ayi wavela umuntu wangikhombisa amanye ama true colors. Wavela waqala wahlaza umuntu, wahamba ubumnandi umuntu, ingane wangayinakekela umuntu, kwaze kwaphoqa ukuthi ngikhulume noma ekhaya, ngoba ngathi mangabe sekhulelwe kanje ngambuza ngasinge ekhaya ngemva lakho ukuthi njoba sokhulelwe kanje mekuthiwa siyohlawula or kuthiwa siyolungisa imfanelo ke zokuthi ingane ibuyele esibongweni sami, ngoba bese ngifuna nje ukuba ubaba o present ngayo yonke indlela lengane ibuyele esibongweni sami. Ngase ngimbuza ukuthi ingane mangifuna ibuyele esibongweni sami kufanele ngenze njani, ubani ngizofike ngikhulume naye ekhaya kubo. Uthi hayi njalo umuntu mengikhuluma indaba yokuya kubo ubhloboka ngolaka, kodwa bona bakhona abantu bakubo bayaphila umesho ethi ukhona ugogo wakhe, ukhona nomalume back ekhaya, kodwa umuntu ongekho umama wahamba nje waduka nezwe uthi naye akamazi uma wakho uthi wayaphi, kuthiwa wahamba esemncane eqeda umteta. So manje ngase ngibuka isimo sokuthi angifuni ukuthi umlando uziphinde, ngoba umethi uma wakhe wamshiya esemncane esanda kuteta kunomlando ozoziphinda la, ngoba ngibona indlela aseqala ukubehave ngayo ukuthi nalengane uzoyilahla kanje, enza exactly the same thing eyenziwa uma wakhe kuyena. Hayi ngizama ukukhuluma naye ngize ngimfundele necounseling, ngicaca ukuthi counseling uyilo muntu ongekho ready, ngoba phela counseling ayikusizi nawe mangabe ungekho mentally ready. Mengimorganize counseling lo muntu ngimshiyela imali ngithi akahamba yobonana ne psychologist, lapho ngisebenzisa imali yami cash, ngoba phela ngimfaka nge-medical aid, akayona ingane yami, umuntu engimfaka i-medical aid ingane yami. Mangabe ngimorganizele ukuthi akahamba yobona ilokhu njani i-social worker, uthi ke nangenhlanhla ke emsebenzini ke siyakwazi ukuthi ukhona uhlelo esinalo emsebenzini abasorganize nokuthi uma une family or une partner ohlalisana nayo ineyinkinga uyakwazi ukuthi uyifonelele uyenzele lawo ma arrangements. So ngangimenzela lawo ma arrangements, ngiplane nokuthi mhlambe khona nokunye okungaphezulu engizokwenza yokuqala ngayikhokhela, eyesibili kwa ukuthi kisingena ngaphansi kohlelo lasemsebenzini. Uthi hayi noma ngithi ngiorganizela ama appointment lo muntu uyayithatha imali yokugibela angafiki kwakufika emsebenzini waphela lento ama counseling ngithi ayenzelwa khona emsebenzini yokuqala le ngangikhokhela ucash nakazange ayikhokhele, kwakufanele aye somewhere ayobonana nalo psychologist azange azafike. Ngabona ukuthi hayi kusho ukuthi umuntu ongafuni ukusizakala. Uthi kuthema iseqala ke lezi zinto zakhe zokuthi ke manje akayinaki ingane, uyahamba ubumnandi ayishiye yodwa endlini kwathini. Ngabuka ngabona ingozi ukuthi ingane yami ngeke ikhule kahle. Uma vele wayese aware ukuthi ngimithisile, wasethi ke uma wami ingane ngicela uyilethe kumina, lo muntu wakho usuyo decide ukuthi uwenze njani ngaye, ngoba asimazi vele akuyena umfazi uzenza umfazi ngoba ngokufika kwakhe exakekile nayo yonke into. Kodwa ke engingakusho ukuthi ngicela ingane uyilethe kumina ngoba ngihlela ngisebenzi, ngizoyigada leyo ngane. Wena nje kwakho ukuthi unakekele ingane yakho, usinakekele ke nathi like how uthi vele ngumuntu responsible ekhaya, vele bengibasupporta, so bebenginankinga ke ingane ke ngayithatha kanjalo ngayisa ngimama. Ngabuye ngahlala phansi naye ngakhuluma naye ngathi sisters ingane ngiyithathile ngicela
ngicela ubone ukuthi uphuma ubheka ngalaphi ngoba usuqala ukungihlula. Ufuna ukungilawula endlini yami, ufuna ukuhamba ubuye ey'ntatha, uhambe uyodakwa nabantu engingabazi, ungishiye la endlini nengane, ngithi ngiyabuya ngelinye ilanga ingane ishiwe kamakhelwane kuthiwe uthe uyabuya manje, abuye manje ahamba amasolokohlo, ngize ngibuye emsebenzini ingane ihleli kamakhelwane ayinako ngisho ukudla, ayishonga ngisho nane napkeni imanzi toxo ingane. So ngabona nje ukuthi isimo engeke ngempela ngikwazi ukusimela ngibuke ingane yami ikhula ngaphansi kwazo, kusho ukuthi kahle kahle le ngane ayinama. Inhliziyo yami yababuhlungu, so ngagcina ngiyithase kanjalo ke ingane yami ngayisa mpo ekhaya. Uthi ke sihambe ke isikhathi wahamba ke kanjalo ngingamazi nokuthi wabhekaphi ke, wahamba entshontshile futhi nongitshontsha some of izinto zami, ama t-shirts nezinto. Emqondweni wami ngathi kusho ukuthi mhlambe ke untshontshelwe ukuthi uyodayisa azokwazi ukuqala impilo la eyakhona, fine ngamiyeka kanjalo, wantshontsha nemali ngamiyeka kanjalo. Inamba enganginayo for ifone engangimthengele yona isikhathi ehlala nami ngangingasamtholi kuyona, ngaphuma nje kanjalo kuyena. Ngase ngiyitshela ukuthi ke Malwandle ngizobenza ubuqinisa enganeni yami, ngi-investigate ngefamily yakhe ngoba nganginayo ikluma siloko esixoxa kwakuvela okunye kufihla kuloke kuvela okunye. Ngizozifunela mina ngizenzele mina ukuthi ngithole ukuthi lo muntu uphumaphi, uphuma ekhaleni njani, kwenzakaleni, why eziphilisa impilo yokuzulazula estradini engafuni ukuyihlanganisa nefamily yakhe kodwa ibe iphila. Ngilandele ke ku part 2 sizoza ukuthi umfana uinvestigate wayenza research yakhe ngalo mndeni walomntana waphelela phi ngoba inkulu into ikhona la, nokuthi kuza kanjani egcine sehambisa ingane ethi uyayivakashisa ina 2 only kanti ufaka ingane enkingeni.